Vuka Ndlovu, kuhamba kanjani lapha? Wemfowethu, ngiyacabanga ukuthi uma ngikubiza ngeSaram Senkosi, akukhona ukukuthuka lokho. Umuntu oyiSaram Senkosi umuntu olungile. Umuntu lelo gama lelo mfowethu lihle kabi lisho nje ukuthi ulungile. Yabo. Kokunye ke mfowethu mase sizanqonde endabeni yealbum, vele mfowethu wawenzanga kahle, iqiniso lelo wehlile. Wehle kakhulu futhi unokudlule. Lokho okudlule futhi ongenzanga kahle khona. Ngoba ingoma yakulamulela kahle kahle ithi after it kuba iqhamukanga. Ubuzo ubona umvuzo ukuthi ayikhona into wrong eyenzakalile. So kusukela nje lapha kumalume ngiyacabanga ukuthi wanyusa kakhulu lapho, so usiyahluleka ukucover leso scope. Kodwa asingagxili lapha sizenje la indabeni yama voice note nani. Mfowethu wayifaka ekukhulumeni. Wena wafika umuntu otalapha vele wakwabantala odlubheke nabanye wadlalisana nabo. But ekudumeni kwakho uduma umuntu olungile oqondile oyishayela ingoma engenelayo kubantu futhi ezikhulumelayo. Kulokukhuluma sokuqala kuzokulahlekiselana ngebrand yakho noma nge-identity yakhe ezugatsheni ukuthi simazi njengomuntu kanjani noma abantu bama-understand njengomuntu onjani. So ekukhuzeni into efana naleyo ungacabanga ukuthi ngikumonazelele ukuthi wena unezimbuzi noma unenkomo noma ufuya ingulube noma imbongo noma izinja. Ngikumonazelele lokho mfowethu, kuhle ukuthi uphumelele njengomuntu futhi engimaziyo wena ngikwazi usafufusa wena. Yabo, usase umuntu nje ozamayo. Kuhle mfowethu ukubona ukuthi ilife yakhe ya-improve noma kwi-career yakho la ku-music noma kwi-industry yalomculo lo iyazama ukuthi uthuthuke lapho nalapho. Musa lento ukuyithatha ngendlela ukuthi sekunabantu mhlamba bazokubackup noma mhlamba ufuna ukuthatha advantage ukuthi udumile. No, lento nje bengisho nje kusuka enhlizweni ngimnene kuwena ukuthi mfowethu uqaphela, ngoba mfowethu la ufuna ukungena khona baningi abaye bayifaka khona abasurvivanga benama brands futhi athanda ukuba strong kunele yakho wena osasenayo njengamanje. So ungalingi uzoyifake lapho ufuna ukungena khona, ngeke uzubuye. Ngiyakutshela mina ngeke uzubuye lapho. Futhi ubaqaphela abantu abaseduzana nabo bangakulahlekisi. Lezi icash lezi ama voice note osufuna ukuzenza zizokulimazisa futhi icareer yakho. Lezi icash oyidlalayo zizokulimazisa. Zama ndoda indlela ukuthi ube nobuchule bokuthi uphume kuyona yonke le nonsense oyifaka kuyona. Cause mangenjalo mfowethu uzoba nenkinga serious. Ngiyabo. Ungabheki futhi usiqiniseke kuleyo nkinga. Abantu bayashesha mfowethu ukuphuma kumuntu. Ngiyabo. Uqaphela nje lokho, ungathatha advantage yokuthi usithembisa amabhodlela sikujabulele. Abantu bayashesha mfowethu ukuphuma kumuntu, bayadineka abantu. So ke mfowethu ungayithathi lento ngaleyo ndlela yokuthi mhlambe ngakini bayakumonazela. Mina ngiyena ngakini wamaphumo la ngidabuka khona, ayikho into engangisiza ngayo into enonayo. So into ebalekile nje thatha lokho engikushora uma ukuthi awufuni futhi ukuthatha ukuyeka. Yabo, ungabo ukuthi hayi nomona angiyikhulumi language yesifazane mina. Siqonde nje.